Amen. Amen. Wangibuka kanti. Hallelujah. Wangibuka usho kimi kanti. Amen. Sambonga uJesu kakhulu ukuba erenki egameni lika Jesu. Sibabingelela bonke obaba kunendawo, abadala, abadrayivayo, nabagibela amateksi. Sibabingelela omama nobhuti, nosisi, nengane encane, nomkhulu nogogo, nabadayisayo ngegama elihle lika Jesu Kristu. Amen. Amen. Simile lapha sizofakaza ngoJesu. uJesu owafela wonke umuntu emhlabeni ukuze abantu bakhululeke. Ngoba uNkulunkulu uyabathanda abantu emhlabeni ukuthi bazane negama lakhe, babonane naye, besaphila lo mhlaba behlangane negama lika Jesu, khona bazongena ukwazi ukungena ekhaya ezulwini. Namhlanje sizofakaza ngoJesu owayisiza impilo yethu nathi. Nami nje umfana osemusha owasiza uJesu ebusheni bakhe, wamsindisa uJesu. Lo Jesu ayembiza ngomlungu, embiza ngomJuda, engayifuni indaba kaJesu, kodwa uJesu wasesiza impilo yami. Wafika empilweni yami uJesu ngicela zama-drugs, ngicela zotshwala, isono, kodwa uJesu wafika empilweni yami wasengikhulula usuku olulodwa. Namhlanje simile lapha uzofakazela abantu ngoJesu ukuthi basenethuba elihle lokuhlangana noJesu besaphila kulo mhlaba, ngoba ngane kwathuna akukho ukuphenduka. Sofakaza ngoJesu onothando, ngoba abantu abaningi abazi ukuthi uJesu unothando, and abaningi abazi ukuthi uJesu unothando olukhulu, wafela wonke umuntu. Kulesi sikhathi abantu bagqilazekile, abantu bahamba nobugqila, begqilazwe iy'nkinga, begqilazwe izifo, begqilazwe izono, begqilazekile empilweni abephila nomhlaba. Abanye bathi bagqilazwe amabhadi, abalungela ilutho. Ekhona uNkulunkulu owabadala, uJesu Kristu obathandayo abantu. uJesu balindile abantu ukuba beze kuye, bezozinikela kuye, abesebakhulula kukho bonke ababhekene nayo, ukuthi lesi sikhathi esiphila kuso uJesu bavele bamfanisa nento ebuhlungu, bamkhuluma kabi uJesu, basho yonke into ngoJesu ukuze abantu baze bakhole uJesu. Kanti uJesu uNkulunkulu osithandayo. Uyabona namhlanje ngoba uphila nje, ukwazi ukudrayiva, ukwazi ukusebenza, ukwazi ukudayisa, ukwazi uhamba esithathini uhambe uyothenga, wenze yonke into kube mnandi, ube nemali, ingenxa kaJesu, ingenxa yomusa waJesu Kristu. Ngoba siphileli, siphila ngomusa kaNkosi uJesu. Ngoba Sathane ngabe usababulala baqeda bonke abantu. Ngabe nje nawe ubuphile namhlanje sekubulele, wadestroya. Kodwa nangu uJesu ogcinile nawe ukuthi uphile namhlanje, wakhula umncane, wakhulula esonweni, waze waba mdala, elokubekezelela, efuthi nawe usindiswe, waze negama lakhe, umusa wakho usesekhona kulo mhlaba usaphila. Ngoba ngalo wathuna awukho nomusa, uma kuphela kubantu abahlangana negama likaJesu wasebakhulula esonweni uJesu. Kana kwathuna awukuphenduka. Ngoba simile lapha sizofaza indaba kaJesu, uthi uJesu uyabathanda abantu. Ake sifunde iBhayibheli laphana kuMateyu 11, Matthew 11 verse 28. Matthew 11 verse 28. Ke uzwe ukuthi uJesu uthini phezu kwempilo zethu singabantu. Na uzobona namhlanje ukuthi uJesu bekamgxekayo uthanda kanjani.
ngoba uSathane akabafuna bafuna babulana. Ake sike lezinto lawa manzi uphuzayo, lawa manzi ina uphuzayo, kulawa manzi abumina bomina deka sithi uphuzayo, kulawa manzi uphuzayo, kulawa manzi yena uphuzayo, kulawa manzi abumina phakade qha. Haleluya. Egameni likaJesu emhlabeni uthokuza ulamanzi akomina phakathi qha. Lana akhuluma emhlabeni awusho amanzi la kwaphuzayo uphuza inyama. La emhlabeni usho amanzi lanka ayizwi kaNkulunkulu, ngoba umphefumulo wethu udinga lamanzi ayizwi kaNkulunkulu. Athi uJesu umuntu akayi kuphila ngesikwa sodwa kodwa ngamazwi aphuma emlomeni kaNkulunkulu. Yiwo lamazwi ayiBhayibheli. Ingakho ukuthi uSathane uyababamba abantu khona bengeke nalihlo izwi laNkulunkulu, bengeke besindiswe, khona bezogqilazwa yizo zonke izinto zaSathane, iy'mpilo zabo zomosheka, baphuphe bagule baze bafe beyolahle esogweni, ngoba bafuna baphuze amanzi okuphila akuJesu uJesu ayizwi laNkulunkulu. Wenza ukuthi abantu bamzonda uJesu, bangamfuni, bangayifuni into bakholwa, kodwa abantu bahamba emhlabeni bayafuna ukungena ekhaya ezulwini. Uzongena kanjani ezulwini uma ungahlangananga noJesu na? Ngoba uJesu ungamanzi okuphila ohlaza umphefumulo wethu, asikhule wonke amathembu kaSathane. uSathane akadlali, ufuna ukubhubhisa abantu. Ingakho bafaka ama-drugsini, umuntu agqilaza ama-drugs angabe sazi uzophuma kanjani kuwo, agqilazeke umuntu ngempela, umuntu aze agange, azophuma amanyawombe, ahlale esitradini aze afe, ngoba uSathane ufuna ukubabulala abantu. Ekhona uJesu. Ingakho ukuthi akafuni uSathane abantu bahlangane negama likaJesu khona beze baphuze namanzi okuphila ayezwi kaNkulunkulu. Ingakho uSathane ebavimba abantu bengayikokholwa kuJesu, bezophuza utshwala, badrayive imoto, bakhinqe imoto, bafe, bagwazane, badubulane ngenxa yositshwala, ngoba akafuni baphuze amanzi okuphila khona bezokhululeka. Namhlanje nami uJesu esizomfakaza kancane. Ake sifunde kuthini iBhayibheli laphana Mateyu 11. Matthew 11 verse 28. Ke uJesu uthini kubantu? Lo Jesu abantu abangamfuni bemgxeke, bengafuni ukukholwa nguye. Lithi iBhayibheli Mateyu 11 verse 28. Zamini kimi nina nonke enkhathele nisindwayo, mina zakuniphumuza. Bekani ijoke lami phezu kwenu, nifunde kimi, ngoba ngimnene, ngijobile ngenhliziyo, khona imphefumulo yenu iyofumana impumuzo. Amen. Kuthi uJesu-ke empilweni zabantu amesekuye uJesu, bonke abantu abakhathele besinde emhlabeni sebegqilazwa izifo, begqilazwa isono, bengakhona ukusiyeka, uthi uJesu amesekuye. Lo Jesu umnene, unothando, akafuni abantu babhubhe, kodwa abantu ababhubhe emhlabeni. Ekhona uJesu. Uthi uJesu amesekuye bonke abantu abakhathele nabasindwayo uzobaphumuza. Nami ngangikhathele
khulaza insangu, khulaza amadrugs. Ngithi nami ngiyajabulisa nakhona ngale busuku ngizothi ikhaya libuhlungu, inkosi yami impilo yami imosheka, kodwa ngafika kuJesu wasengikhulula. Namhlanje ngumfana ophila ngoJesu, owakhulula uJesu. Nawe namhlanje noma uzibona uyiphilazekile, woza kuJesu ozokhulula. Uyakuthanda, wakufela nawe, ungagqilaza isono, ekhona uJesu. Ngoba ufika ukufa usagqilaza isono, ngane wethuna akukho ukuphenduka. Baningi namhlanje impilo zabo bazibona bengelutho, kodwa ekhona uJesu owafela abantu. Nawe uJesu onothando, nawe uJesu onomusa, uyakuthanda nawe, akafuni olahlwa, ufuna nawe usindise, ufuna nawe wazane negama lakhe before ufika ukufa besiyochithwa. Baningi abantu bathi banamaphathi, badinga imisebenzi abayitholi, bayazama, bahamba imisango, bahamba inyawo, kodwa wangalunga, banikela, benza yonke into, kodwa lutho akulungi. Kodwa naku uJesu omahhala ozokhulula, abesekuphilisa, abeseyabondla. noJesu oNkulunkulu nomsindisi wempilo yakho. Ngoba akekho umuntu oyedwa emhlabeni ongakusiza, akekho umuntu ongakhulula uJesu yedwa. noJesu uyazilapha izinto. Nama ngumfana egijimisa amantombazane elala nawo enama-HIV, kodwa uJesu wangiphilisa. Simele uJesu othanda abantu, ayobulala abantu. uJesu othandayo nawe, kodwa uSathane uyababulala abantu khona bengelashaya negama kaJesu. Ubenza into benenhliziyo ezinkulu bengaphenduki kuze kufike usuku lokufa, ahambe emhlabeni umuntu engahlangananga negama kaJesu, ayona kahle sakho. Kodwa namhlanje nawe uJesu, nawe uJesu othandayo, nawe uJesu nawakufela, uyakuthanda noJesu. Ngena indawo isekhona. Yabona ngoba usaphila nje, usesanomusa ukuthi uphenduke. Ngoba komhlaba kuyaphela abantu, uyasala nomhlaba. Konke sikubona emhlabeni kwenziwa kuyaphela, kuyadlula. Khona impilo ekhona ngala kwethuna. And into ebuhlungu ukuthi mazohamba kulo mhlaba ungaphenduka uzinikele kuJesu, isono lakho sishaya nomhlaba, nangale kwethu uzojeje ngasoNkulunkulu ayokulahla esogweni. Ngoba sinenama uthando laNkulunkulu phezu kwempilo yakho, ngoba akafuni welahlwa, ufuna uphile kulo mhlaba ukhululekile ebhekeni lesono. Nawe sekukhulula uJesu ube free, umphefumulo wakho uzothola impumuzo. Ukuthi uJesu abantu abeze kuye bonke abakhathele nabesindwayo uzobaphumuza. Akekho uzophumuza uJesu yena yedwa. noJesu abamgqekayo bethi ungumJuda ungumlungu, mina ngiyakutshela namhlanje phezu kwempilo yami, ayisho njalo nami, kodwa ngagqiloza utshwala, ngigqiloza amabhrashi, impilo yami imosheka iphela. Kodwa ngiyakhe ngizinikele kuJesu, ngambona uJesu uyinkosi nomsindisi wokuphila kwethu. Ubani ozokhulula na kuleli zwe lihleli kangaka ekhona uSathane nabantu abanyamazana? Waza kuJesu ufuna baqeda abantu. Uyabona khona izifo engaka, ama-cancer, ama-TB, ama-HIV, ushukela, nokuhlobo lezifo. uSathane ufuna baphuphisa abantu. Kodwa namhlanje nawe uJesu ozokhulula, nawe uJesu ozokusindisa, nawe uJesu ozokhulula. Ngoba akekho umuntu oneJesus, uJesu yedwa. Ake sifunde iBhayibheli laphana kaLuka. Ngoba Luke chapter 13 verse 23. Sizothini iBhayibheli? Verse 23. Luke 13 verse 23. Uthi kanjena, uthi umuntu othile wayesathi kuye, Nkosi, bayilesana abasindiswayo na? Ithi iBhayibheli
Kwaba khona umuntu aza kuJesu ezombuza ukuthi bayingcosana inonto abaseniswana lomhlaba bekhuleka emandleni kaSathane ukuthi bayingcosana no abantu abangasindiswa insindiso yomuntu oyedwa ngamunye na insindiso yabantu abakhetha kuphela no ubani ongasindiswa ebugqileni besono ebugqileni bobufebe ebugqileni bamadrasi ebugqileni bobuthakathi ebugqileni bonke besifo bayingcosana yini abasindiswa na abasizothina uJesu uthi mayiqhubeka uJesu uthi verse 24 wathi kubo phikelelani ukungena ngomnyango omncinyane ngoba ngithi kini abantu bafuna ukungena bahluleke na umnini indlu esukumile wavala emnyango niqale ukoma ngaphandle ningqongqothe emnyango nithi Nkosi sivulele uyakuphendula athi anginazi lapho nivela khona lapho ke ngiyakuqala ukuthi sasidla siphuza phambi kwakho wafundisa emgwaqeni yangakithi athi ke ngithi kini anginazi lapho nivela khona sukani kimi nina nonke basebenzi bokungalungi kuyakuba lapho-ke kuyakuba khona ukukhala nokugedla amazinyo ningase nimbuka u-Abrahama no-Isaka noJakobe nabaprofethi bonke embusweni kaNkulunkulu kepha nina nikhishele ngaphandle. Haleluya. Lithi iBhayibheli la wathi sebuzile nkosami nomuntu ukuthi bayingcosana basebesona wathi uJesu abantu emhlabeni abaphikelele bangene ngomnyango ngoba uthi uJesu wamlindo emnyango sesifumile wavala abantu bazofuna ukungena bahluleke kodwa ngoba usabona shumeza ushiyele impilo yakho umnyango usavulekile ukuthi na ungene uzosindiswa Jesu usaphila ngomhlaba ngoba bafuna ukufa uzovala lomnyango abantu bazoqala bafuna ukungena basindiswe kungasekho uthi uJesu umlindi womnyango esesukumile wavala kodwa bazoqala bafuna ukungena athi abatshethe anginazi lapho emqama khona bezibonile sukani ngini kula abantu bazosho bathi Nkosi wawushumayela phambi kwethu emgwaqeni yangakithi thina sasidla siphuza uthi uzobathethe sukani kimi bezibonile anginazi uthi uzoba khona ukukhala nogedla kwamazinyo sebexosha abantu embusweni sebebheke esokweni kodwa namhlanje ngoba uphila usesenentshontsha yokuthi nawe ungasindiswa ungahlangana naloJesu okhulula naye usesenathubelishe waza kuJesu lomnyango usavuliwe lomnyango usavulekile kwabalili usuvaliwe namhlanje bahamba emhlabeni bengasindiswanga bayakhala lapho bekhona bafuna 1 minute ukuya emhlabeni bese uphenduka basindise akasekho wena sebengatshiwe kodwa ngoba usaphila woza kuJesu uzokusindisa uthi wozani usibovu sinjalo izoloso mina Jehova ngizomhlanza imhlambulule ube ngoba umngcola kwenu awunawo amandla okunqoba isono wabuya uSathane ufakile imbewu yakwenza isono kodwa uJesu uzokhulula ukuphilisa nami wangikhulula noJesu wangisindisa andiyabuya noJesu ulindele ukuya kaJesu na namhlanje siyafakaza woza kuJesu yabona namhlanje sese-right uthi wamukela uJesu lungakavuki la uNkulunkulu ebafikela bonke abantu emhlabeni woza kuJesu abantu namhlanje bashaya amazulu awubakhukhula iy'khukhula kwenziwa yonke into emaguliswa izifo bafe kwafika namakhorona kwafika ama-HIV amakhensa bayagula bayafa abantu bayathakathana bayagazana bayabulalana ingenye yolaka likaNkulunkulu ngoba abantu bamkhohliwe yena balibele impilo zasemhlabeni uSathane wathola ithuba ebona abantu bengenandaba nokusindiswa noma sebeshumezwa emgwaqeni bengasanga enkonzweni bengasanga entendeni beshumeza emgwaqeni behamba emgwaqeni bedrayiva behleli bedayisa beshumezwe ngoba uNkulunkulu ufuna ubasindisa kodwa abantu abanaki uyenza lona uNkulunkulu
balekelani kuJesu ozomsindisa ngoba umhlaba ngeke umsize. Ake sizothini iBhayibheli kuLuke chapter 21. Masebuye uJesu lithi iBhayibheli kuzokwenzekana emhlabeni ukuze siqaphele bantu ngoba uJesu uyabuya uzolanda ibandla lakhe. WokaLuke chapter 17 verse 24. Ithi iBhayibheli umbuso kaNkulunkulu nokubuya kwendodana yomuntu. Ithi iBhayibheli izoba njani bese sobuya uJesu na? Verse 24. Ngokuba njengonyazi nxa lunyazini kwenye indawo phansi kwezulu lukhanya luze kufike kwenye indawo phansi kwezulu, yoba njalo indodana yomuntu ngosuku lwayo. Athi verse 25, kepha kuqala imele ukuhlupheka ngokuningi yaliwe ilesizukulwane. Amen. Ithi iBhayibheli masazoba uJesu uzoba njengonyazi bakumnyazi lukhanya kwenye indawo kuze kwefinyela kwenye, uzoba mnyama emhlabeni, uzoba kubi kokwehlulakala kaNkulunkulu phezu kwabo bonke abantu abashunyeziwe bangafuni uphendlo bazinikela kuJesu. Uzobuya uJesu alande kuphele abantu abashaya negama lakhe. Ithi kodwa iBhayibheli before abuye uJesu kumele uhlupheka ngokuningi ayaliwe bamale ilesizukulwane. Le nto yenzeka namhlanje uNkulunkulu basebenzisa abantu abafuni ukumlalela, abafuni ukukholwa kuJesu. Namhlanje bayamana uJesu, bayampika, abafuni ukukholwa kuye, babiza abantu banako umhlaba. Noma uNkulunkulu esebalandela abantu efuna ubasindisa, abantu abafuni babhizi banako umhlaba ongasizi ozosala emhlabeni. Bakhohle uJesu, bakhohle uNkulunkulu. Ngicela ukutshela ukuthi lento yenzeka namhlanje emhlabeni, abantu bengendaba noNkulunkulu bengendaba noJesu, ukuthi uJesu uzokwenzela. Uthi kumele kuqale ifabu uJesu uzohlupheka ngokuningi. Abantu abafela emhlabeni basindiswe bazomphika bengamfuni bamgxeke, ngoba abaningi abanye bayagxema ushumela kanjena bengafuni bazonde. Kwenzeka izwi kaNkulunkulu kodwa uJesu uyakuthanda engafuni wolahle. Yazi uNkulunkulu ukhombisa uthando lakho kubantu, wavusa abafundisi bakhe amabandla ukuthi abantu bahambe enkonzweni bayosindiswa, kodwa ngoba abantu abazi ukuthi uyasindisana uJesu, ngoba ngabe kwethule khona kaNkulunkulu lokulahla echibini noma esogweni, abantu abangaphendukanga bazinikele kuJesu abakhulu ezonweni bangaya abantu enkonzweni. Ngoba uNkulunkulu uyabathanda abantu, wavusa abavangeli, wamisa amatende, ebona abantu bagqilasekile bahlele esonweni bazobhubha, kodwa abantu bangaya ematendeni besindisa. Kodwa uNkulunkulu abantu babhubha abantu abathanda, wasivusa nathi uba emgwaqeni, ungasanga enkonzweni, ungasanga etendeni, uhleli nje usebenza, uhambe nje emgwaqeni udayisa, ulizwe izwi laNkulunkulu ngoba liyazi ulaka khona uNkulunkulu wasekenda nomhlaba ekuphatha esogweni. Ulokhu ususilandulele uthi angizange ngishinyezwe, angizange ngitshela ngoJesu ngoba sinelana uNkulunkulu, uthando lwaNkulunkulu phezu kwempilo yakho efuna nawe ukukhulula. Uze kuJesu uyakuthanda efuna nawe usindise. Sithole uNkulunkulu wakuthanda ngoba kwasemhlabeni ngeke usindise. Lithini iBhayibheli maqhubeka la uthi verse 26, njengokuba kwenzeka emhleni kaNowa kuyakuba njalo nasemhleni wendodana yomuntu. Athi verse 27, babedla bephuza begana bendiswa kwaze kwafika usuku uNowa angena ngalo emkhumbini, kwafika uzamcolo wababhubhisa bonke. Athi verse 28, kanjalo njengokuba kwenzeka nasemhleni kaLothi, babedla bephuza bethenga bethembisa betshala bakha, kepha ngosuku uLothi aphuma ngalo eSodoma lana umlilo nesibabulu kuvela ezulwini kwababhubhisa bonke. Athi verse 30, kuyakuba njalo ngosuku eyakwambula ngalo indodana yomuntu. Amen.
uthi uJesu ukuya kwakhe kuzoba exactly njengasemhleni kaNoah. Nasemhleni kaNoah bashunyayezwa abantu 120 years betshela uNoah bathi shiyani into zenu, shiyani konke komhlaba niyongena emkhumbini ngoba uYesu somqolo uzobhubhisa lo mhlaba wonke ukhithe. Kodwa abantu bangafuna ukukholwa uNoah, baqhubeka bashada beyendisa bephuza benako komhlaba kwaze bafika usuku umkhumbi wavala ngawo kwangena abantu abawu-8 phezu kwama-1000 of souls, ama-billions of souls emhleni kaNoah nengane ey'ncane ezaphathwa zabhubha kwafisa uNoah ney'lwane kuphela. Kodwa abantu uNkulunkulu abadala wabachitha ngoba emhleni kaNkulunkulu wabachitha abantu ngobani? Lithi iBhayibheli emhleni kaNoah imicabango yabantu nezizinto zabo zase sesizindishayo babehlisona abantu sebekhohle uNkulunkulu bengamkhonzi nawo komhlaba wase uNkulunkulu esola uthi ubadalile abantu wathi uma uzamcofa uthi uyabachitha babhubha abantu noma kungena isini imvula sebebonze ngempela lento unowayisho yayiqinisiwe bafuna ukungena labo bonke begxeka bengafulumele uNoah ngalelo langa sesikusamqolo bafuna ukulalela beyongena emkhumbini washo isavaliwe. Nalesi sikhathi abantu imicabango yabo nezizinto zabo zimbi njalo sebemkhohle uNkulunkulu wabadalayo babhizi banako komhlaba banako injabulo yasemhlabeni yesikhashana bakhohliwe umdali wabo obani kokuphila usuku nosuku banako komhlaba wasabi kuJesu ngoba liyeza ulanga likaNkulunkulu lizowushayela umhlaba uzokulanza uNkulunkulu ngalokothuna mangafundiswanga uzophezulupheza emlilweni kodwa kusaphilile bayenhlaka nasemhleni kaNoah bashunyayezwa abantu bangafuni ukuphenduka. Nanamhlanje abantu bayashunyayezwa abafuni ukuphenduka. Lithi iBhayibheli yafunda khona nasemhleni kaLothi babedla bethenga bethengisa bephuza betshala abanazange usuku uLothi aphula aphuma ngaleSodoma neGomora lana umlilo nesinabeni uthi uJesu kubuya kwakhe kuyoba njalo. Nalesi sikhathi abantu benza njengasemhleni kaNoah, benza njengasemhleni kaLothi. Abantu bayaphuza, bayatshala, bayathenga, bayathengisa sebekhohliwe uNkulunkulu wabadala. Ngiyakuncenga namhlanje woza kuJesu uzosindisa, uyathanda akafuni olahle. Nalesi sikhathi abantu bakhohliwe uNkulunkulu, yazi uNkulunkulu uyasola ukuthi usenzele nesihlomisa abantu ngoba sesimkhohliwe. Namhlanje simile lapha uthambe naNkulunkulu phezu kwempilo yakho, phenduka woza kuJesu, uyathanda ngoba one day elanda impilo yakho ungasindiswanga ngalokothuna uzosola. But today ulelaphi ewuza kuJesu, uyathanda uJesu akafuni olahle. Nasemhleni kaLothi babedla abantu bethenga bethengisa betshala bephuza bangaba nendaba noLothi bangaphuma eSodoma neGomora babhubha bonke. Wathi uJesu mase kuzoba njalo. Namhlanje abantu bayathenga bayathengisa bahamba ubumnandi abanendaba nokuya enkonzweni abanendaba nokusindiswa banako komhlaba imqondo yabo ngicela ukutshela ukuthi noma kuthiwa uyathengisa yamukela uJesu usuku azokulanda ngalo uNkulunkulu awulazi mhlawumbe ufuna khona ekugcineleni. Phenduka woza kuJesu owakufela ngoba impilo yakho lili njalo usukhohliwe uNkulunkulu adala. Woza kuJesu ozokhulula noma nganendaba noJesu ungakasindisi. Umcabango wami wacabanga amantombazane, ucabanga ama-drugs, ucabanga utshwala, ucabanga injabulo yasemhlabeni. Angingaboni into etholakala kuNkulunkulu, kodwa namhlanje wangihawukela uJesu sengihambe ngishumayeza abantu ngibatshela ngoJesu.
nawunenhlanhla namhlanje phenduka uze kuJesu. Uyakuthanda nanti ithuba lakhe elihle lokwamukela uJesu. Jesus loves you so much. Ngoba one day uzolahla ukuphefumula kwakho. Nayizolo khona wena bephila izolo be-right 100%. Benama-plans uthi namhlanje bazokwenza okuhle, kodwa wavele bathi sebelele bangavuka. Yanqanyula ifa lyabo yavala. Nawe namhlanje wazowamukela uJesu. Sesiyakhuleka. Ngicela ukukhuleka nawe. Yamukela uJesu uyakuthanda. Ithe iBhayibheli kuLuke chapter 13 kuverse 24. Ithe uJesu uphikelele ungena umnyango omncane. Ngoba ngithi abaningi bazofuna ungena umlindi omnyango sesomile wavala. Ukuthi bazoqala bakhala abantu banqonqothe. Bathi inkosi sivulele. Sekuvaliwe. Ngiyacela namhlanje yamukela uJesu, ngena nawe. Usavulele umnyango phezu kwempilo yakho. Ukhathele uyasindo. Oza kuJesu okuthandayo. Ozokukhulula emadrugsini. Ozokukhulula etshwaleni. Ozokukhulula engaleni out of marriage kwezibufebe. Imjolo. Ube nendoda engakushadanga. Ukhiphite. Isono phambi kaNkulunkulu. Oza kuJesu ozokukhulula kuma-depression. Ukuzidala ngesandla. Oza kuJesu ozokukhulula emokutabani. Uba umfana ukuthi uzenza intombazana. Akudala njalo uNkulunkulu. Oza kuJesu ozokukhulula. Ukhathele uyasinda. Come to Jesus. Jesus loves you so much. Oza kuJesu okufelayo uyakuthanda. Nawe ukunika ithuba ukuthi uphenduke. Ngoba nasemhlengane abantu babenganaki, babebhizimela komhlaba. Emgxeka uNoah ethi akasiyeke ubhorekile. Inkeshi ekudala leli akakhohle yini. Namhlanje nalo ithuba elihle lokwamukela uJesu. Phenduka namhlanje. Yamukela uJesu. Ngoba banabanaki kashinyana uNkulunkulu ebathanda ukuthi abadonsele kuye. Bangazonaki. Ngicela ukutshela ukuthi kwafika ukufa ungaphendukanga ngale kwethuna akukho ukuphenduka. Sesiyakhuleka. Ngiyacela mathunguphi yamukela uJesu namhlanje athanda. Uyazazi ukukhathela yasinda. Awazi ukuthi njani nesona. Sesiyakhuleka. Egameni likaJesu. Ngiyacela usho nomkhuleko emva kwami. Noma thubani ukuthi yamukela uJesu. Injabulo yasemhlabeni yesikhashana iyaphela. Woza kuJesu uthi uphila kulo mhlaba uhlangane naye uJesu. Uyakuthanda. Cela uba sikhuleke. uJesu uyakuthanda. Cela usho nomkhuleko emva kwami. Uthi namhlanje umamukela uJesu abe yinkosi nomsisi wempilo yakho. Qhilazekile kakhulu. Usubhema nawe ungasathandi. Uyasibhema isinenku impela umuntu osifazana usathandi. Uyalana abafana badlala ngawe. Bayala ngabe bakulaxaza bathi bathembisa umshado bangakushadi. Uthi uJesu abafana ngabe bezokhombisa ukuthanda. Umfana othanda uzokulobola akushade. Lona la nawe uza ngesingane bese yakushiya ufuna abangcono. Oza kuJesu ukuyathanda. Ukhathele utshwala bugqilazini. Akwazi nokwenza ukuthi utshwala bugqilazini oza kuJesu. Khathele uyasinda. Uyasibona ukuhamba inyawo hambisa ngoma. Ufuna ukuphila. Ufuna impumelelo kodwa kulona. Oza kuJesu. Ozokunika ukuphila okuphakathi. Mayigcina usaphila lo mhlaba konke. Ayilungisa impilo yakho. Muhle uJesu. Yabona umuhle njalo uJesu. Akafuni isidelazo isono. Kodwa uSathane ufuna isidelazo isono every day. Masiphila lo mhlaba. Sesiyakhuleka. Ngiyacela ukuba usho nomkhuleko emva kwami. Noma thunguphi. Yamukela uJesu namhlanje. Ziyafika insuku ezimbi ezizokwehlela empilweni yakho. Sengiyakhuleka. Lapho khona ngicela usho nomkhuleko emva kwami. Ngiyacela usho nomkhuleko emva kwami. Uzoba uJesu umamukele abe inkosi nomsisi wempilo yakho. Nawe uyakuthanda. Yabona ukulalela nje uyakuthanda uJesu. Uyazi ukuthi uqhilaza isono. Uyazibiza ukuthi umzalwane kodwa manje somsiqhilazeni. Yamukela uJesu kabusha namhlanje. Abe inkosi nomsisi wempilo yakho. Usho nomkhuleko emva kwami. Uthi inkosi uJesu. Namhlanje ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi uyinkosi. Ngiyakholwa enhliziyweni yami ukuthi uNkulunkulu wavusa kwabafileyo uJesu.
Ngisinikela kuwe Jesu. Ngena enhlizweni yami. Uba uNkulunkulu wami. Uqithe imisebenzi kaSathane. Ungikhulule emandleni esono. Ungisindise ukho konke ukungcola kaSathane. Ngiza kuwe Jesu. Ngikhathele ngesindo. Ngicela ungiphilise. Ungikhulule kuyo yonke imisebenzi kaSathane. Ungenza ngibe libumba esandleni sakho. Ngibe lokho ongidalayo okuyintando yakho. Ngiyabonga Nkosi uJesu. Ngicela ungilondoloze. Usungivuse umhla kuphela. Ngiyabonga egameni lakho. Amen. Cela basikhuleke. Baba egameni lakho Jesu siyakhuleka namhlanje. Wonke umuntu olalelile namhlanje wakuza uNkulunkulu. Noma kuthiwa abanye abaphenduka kodwa bezwile. Isitshalekile imbewu yakho kuba Nkosi nisele bakhulule. Cela ungabalandi bengaphendukanga. Bonke abakwamukela namhlanje uNkulunkulu ngiyacela Nkosi uJesu. Wenza izwi lakho Nkosi abaZuluma 10:10. Uthiwa umuntu uvuma ngomlomo kuba kusindiswa. Ukhola ngenhliziyo kuba kulunga. Ngiyacela ubasize namhlanje abantwana bakho. Uqalisa imoya emadimoni ezifo. Empilo zabo ngegama laJesu. Yashisa amaplans aSathane. Yonke imithwalo abathosana uSathane yashisa namhlanje. Khulula abantwana bakho ebugqileni besono. Uthezini lakho osele nguwe akasenza isono. Ngoba imbewu yakho ihlala ngaphakathi kuye. Akanabona ngoba uzele nguye. Nkosi uJesu ngiyacela ukuthi uJesu faka imbewu yakho kubo Nkosi. Bengabe sasenza isono. Bahambe bayokhonza. uNkulunkulu bangaphelelwa amandla. Ubakhombisa indaba okumele bakhonze kuyo. Bashimisa namhlanje abantwana bakho. Bonanisa amandla akho. Bonke abagulayo ngibiza izwi lakho. Ngoba 107:20 uthe Jesu ezwini lakho uthumela izwi lakho libaphilise wabakhulu emathuneni. Namanje wonke umuntu ogulayo noma kuthiwa yisiphi isifo ngiyashisa egama laJesu. Philisa abantwana bakho Nkosi uJesu. Babambe ubakhulu namhlanje egama laJesu. Ngiyathumela izwi lakho lithiwa amadimoni ezifo bakhululeke enkingeni nakubo bonke ukugcina besono badilive namhlanje. In Jesus mighty name we pray. Jesu Kristu inkosi. Ngihlangana nemicabangelo kubantwana bakho yonke yadistroya imoya amadimoni abagqirazile yasha egama laJesu. Ngikhava amakhaya abo egazi laJesu. Imoya amadimoni, imoya amadakathi elibathole ngiyela amakhaya abo wemina wakho ovuthayo. In Jesus mighty name we pray. Kuze phakathi naphakathi. Amen. Siyabonga kakhulu. uNkulunkulu anibusise kakhulu abalalele namhlanje. Otaxi driver siyabonga kakhulu ukuthi nihloniphe. uNkulunkulu azanibuyele anibiyele namantaza ngicela nibonilondoloze. Anibiyele nonke bobaba siyabonga. Abadayisayo uNkulunkulu ababusise abagcine mhlale nazo ukuthi uJesu kuyindlela intuzo nokuphila. Ayekho babuthi usezulwini ngaphandle kwakhe. Uyanithanda kakhulu uJesu. Mhlale nazo ukuthi kuzoba buhlungu mazahambe emhlabeni ungaphendukanga. Ngana ukuthi nokuphendula ngempela. Ukolahla echibini lomlilo. Indlela zimbili ngala kwethuna. Enye iya ekuphileni. Indlela yokuphila ekhaya ezulwini uJesu. Lapho uzophumula khona ikunaphakathi. Enye indlela iya ekufeni. Ekulahlweni elithi iBhayibheli khona indlela ebukeka yinhle emehlweni omuntu kodwa isiphetho sayo indlela zokufa. Indlela wesibogweni isono. Mawudla isono uzofica ukufa ungahlangene negama likaJesu uyolahla echibini lomlilo. Namhlanje uJesu bekuthanda efuna nawe ukhululeke. uJesu uyabuya siphelile isikhathi. Banibuyani kuNkulunkulu yanithanda. Hambani nomkhonzo uJesu. Nimfune sonokuthola. Uyanithanda uJesu. Sibonga kakhulu uzaphakathi. Amen.